Umngani wakho uSenzo ngimcelile khona into engamcela yona ukucela ngenzela yona ayenze kuwena ngoba naye vele isifiso sakhe ube umngani wakho kodwa akukho bekufisa okuhle ngawe. Yes. Mina ke ngase ngadecide ukuthi ngicele yena ukuthi angifakele iwunga kwi-hub yakho. Ngiyaxolisa ngalokho bhuti wami, ngiyazi namhlanje uzokuphatha kabuhlungu. Ngibonile ukuthi isenzo sami sigcine sesingifaka ey'nkingeni. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungster. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kaMajola kwathiwa sisondele kunodaba afisa ukudingida nathi usisi omncane. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi ngami. Ngiyaphila. Usisi uba igama? Igama nguNomfundo kaMajola. Nomfundo kaMajola. Yebo. Nomfundo usimemile la ekhaya, ngicela ubingelela ababukeli ba-Black Life. Nginibingelela ababukeli be-Black Life. Ngibhalele i-Black Life for ukuthi ngizokhuluma udaba lami nobhuti wami. Udaba lakho nobhuti wakho? Yebo. Luqala phi udaba lakho Nomfundo? Ngibe nenkinga ngisafunda isikole. So ngamitha ngisafunda isikole. Okay. Abazali shuthi badini ngibuka kwami. Ekudineni kwabo bangiyekelela. Kwase ukuthi ubhuti wami omncane mangibuka naye esefunda ke waphasa njengoba nami bengiphasile. Mina ukuphasa kwami ngahlala ekhaya ngangaya esikoleni. Phasa umatric? Ngiphasele umatric. Okay. Ngangakwazi ukuthi ngiqhubeke nezifundo zami Okay. nge-university. Then mangibhuka okwabhuti wami kwahluka kumina. Okay. Yena waphasa kahle umatric wakhe waqhubeka waya e-university. And mina ngajika ngaba nomona ukuthi abazali kuyena bayamsukumelela. Bayafuna ukuthi yena aphumelele. Shuthi mina sebengiyekelile ngenxa yokuthi ngamisa ngisafunda ngisamncane. Okay. Ngabona ukuthi okungcono asiwe sobabili angabi mina ngedwa engizowa. Ngagcina ke khona engikwenzileyo kuyena ubhuti wami. Imali singakafiki lapho. Uthe wamitha usasesikoleni ufunda wona umatric? No, bengafunda umatric, bengifunda grade 11. Ubufunda grade 11? Yeah. So abazali watshela ba uthi umithi babona ngani o khona wabatshela? Ngaqale ngatshela umngani wami wangibonisa ukuthi okungcono angisikhiphe. Then ngadecide ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukukhipha umphefumulo ngenacala. Ngazama ukuthi ngixoxe nomama osongizalayo. Okay. Ngazama ukuxoxa naye ukuthi ngimchazele ukuthi kwenzakaleni. And ukumchazela kwami wadinga kakhulu. So ngase ngabona ukuthi nama yikho into engizoyenza wagcina esamukelile kuhambeni kwesikhathi ngoba ngaphasa kahle ugrade 11 wami ngiya ka-matric, waxolisa inhliziyo, wajabula ukuthi hayi ngiya kwa-matric. So nami ngabona ukuthi impilo yami iyaqhubeka. Okay. So ngikuzwa uthi ke na akufananga akhathi wena uphasa umatric nangakhathi kuphasa ubhuti wakho. And lana uthi ke na umama wajabule kubona uphasa grade 11. So yini yabavimba ukuthi ke na baqhubeze phela nawe ufunde? Ngokubona kwami ngibona ukuthi shuthi ilento yokuthi mina ngamitha ngisafunda isikole ngoba ubhuti wami lo ongilamayo akazange mhlawumbe kube khona ukubhedayo akwenzayo. Oh, so good boy. Yes. So manje ke umona uqhamuka phi ke wenzani? Umbono? Umona. Mona. Ukuthi phela bese ngibona ukuthi mina ngiqeda isikole ngahlala ekhaya. Then ubhuti wami qeda isikole kwakhe bamsukumela bonke. Akekho wayefuna ukuthi ahlale akaqhubeke ahambe. Ngabona ukuthi shuthi mina abanginakile banake nanga umuntu osemva kwami. Okay. Kwase kwaqala wavuka ukuthi hey akube khona engikwenzayo ngcono ukuze siwe sobabili. Okay. Yeah, ngabona ukuthi mele ukuthi so wenzani? Into engayenza ngacela umngani kabhuti wami ubezwana nawe besondelene kakhulu. Ngacela ukuthi ngisacela ube umuntu ojwayele ukulokhuza ngoba bese-varsity besejwayele ukulokhuza ukubhema ihabi ehamba nama-club. Then ngacela ubhuti wami umngani wakhe ukuthi ngicela ukuthi angifakele iwunga.
kulelo khuzana yakhe. Kule happy yakhe. Azoyibhema. Abeyibhema yebo. Sho Nomfundo. So umngane wakhe-ke eseyifakile wangitshela wabuye kumina ngitshela ukuthi useyifakile. Nami ngabona ukuthi hayi iyasebenza lento bengithi ngiyayizama. Wabonani ukuthi iyasebenza? Ngangibona indlela ayisenza ngayo nasekhaya. Uyabhema, uyahamba ubuye late. Enezinto nje eziningi. Ngabona ukuthi iqhinga lakho liyasebenza. Iqhinga lami liyasebenza. Ake siphindele kumngane. Umngane onjani lo owavuma ukuthi kena enze lento le abazi ukuthi udadwe umfowabo lo? Ube umngane kabhuti wami nami esondelene nami sixoxa like sigcine kumngane kabhuti wami nomngane wami. So manje akhatheni ngizama ukupictureisha nina le conversation yokuthi kena ngicela ngifakele kuyiwunga kwi-hub kabhuti wami ngifuna enze ama drugs navumelana nje impela akekho okhuza umunye. Akakaze angikhuze. Shuthi kwayena ubengasiyo umngane oqotho ubhuti wami. Kuyacaca. So wajabula ke sekwenzile lokho yena. Akukho futhi ukuthi kuyisola abanakho. Shuthi kahle kahle wakade emfisela okubi. Shuthi naye wayena wayemfisela okubi. Ukuthi ayingeke. Umngane wami ngifuna angaphumeleli ngoba vele naye kwasesikoleni hayi ukuthi mhlambe umuntu othanda incwadi umuntu oyiphuzelayo. Uyena umngane. Umngane kabhuti wami. So wayefuna afane naye. Shuthi wayesefuna ukuthi vele afane naye. Ecabanga lento mina ngicabanga ngaye ukuthi kumele simuyise. Sho ngiyambona umngane kodwa kubhlungu makuda wena kusisi wakhe. So after ke kwenzakalani after ebhemile? Emva kwendaba ukuthi ebheme nayo ilokhuzana ihappy yakhe le. Ngambona eseqala nasekhanda sengazi ukuthi iphara. Ekhaya nje besemncane vele ngaleso sikhathi. Umuntu ehlala ehambe efike late mayefika futhi nakhona uzofika delele ekhaya nabazali babona ukuthi ayakasabambeki. Ongcono vele semiyekele. Kulowo mzuzu abazali bafila kanjani? Khona kwakubuhlungu ukuthi umntana indodana wethu sikazi simhambisele ukuthi ayofunda usebuyise kanje. Hayi balokhuza ke babona ukuthi ayikho into abakasewe ngayenza manje ngebe samvimba ngalutho bamyekelela ke ngcono bamxosha ekhaya beyona into abayibona ukuthi bayenze le bayenze. So wena usufila kanjani usubona umfowenu eseyiphara? Ekuhambeni kwesikhathi kube buhlungu lokho kumina. Ngoba phela nami sengiqala ngibona ukuthi ngathi khona engitholayo kwamatoho ngisebenzama ukusebenza. Ngabona ukuthi hayi ubhuti manje impilo yakhe isi-fucked up. Ayisaqhubeki isimile ngoba manje sephenduka iphara. Ngabona ukuthi ngeke kumele ukuthi ngizame ukusondelana naye ngimise kwi-rehab ukuze azothi ukuba ngcono. Bese emva kalapho bese ngiyamchazela ukuthi ukwenzakalani mhlambe naye ubengaxola. So sumsile rehab? Bese ngimisile rehab. Sephumile? Bese phumile ngiyabona futhi izinto zishintshile. Seshintshile. Yebo. So manje Nomfundo uzoyiqala ngaphi lento? Yabona phela iwunga ibulele kanjani izwe. Uzoyiqala ngaphi lento sokuthi mfowethu unje ngenxa yami? Angazi nami uzoyiqala ngaphi. Unzima kumina kodwa kumele lazi iqiniso. Kumele lazi ne. So manje ke wafila kanjani ekubona uzombheka umthatha umuse rehab umnikeze support? Yakhona ubekujabulela ukubona kwami ukungibona kwakhe. Ubona mina ukuthi ngiyamsiza ngoba udadewabo ekubenene bengakwazanga ukungisiza mina ngisahlele ekhaya. Yakhona ubekujabulela ukuthi ngiyeza khona ngizombheka ngimphathele ngoba khona izinto engimphathela zona mangiyiza. Esho ukuthi ngicela ungiphathele ukuthi ngimphathele. Abazali bona? Abazali phela bese bebona ukuthi yazi lengane indodakazi yabo iyasiza. Yebo khona sasikwazanga ukuqhubekela phambili ukuthi iyofunda kodwa iyasiza manje siyabona ukuthi iyakwazi ukunaka ubhuti wayo. So manje sebeyiqhenya ngawe? Abasayiqhenya manje ngami. Sebeyiqhenya ngami manje ukuthi awu saye kumuntu ongabe kuyena umuntu ongavusa ikhaya.
yena esamyekelela. Bazothina abazali sebeza ukuthi-ke umfana wabo kanti wabanje ngenxa yakho. Ngibona ngathi kusazoba nzima. Ngeke kube lula ukuthi bangixolele kule nto engayenzayo. Khona lento engayenza ngiyayisola ngayo. Cabanga ukuthi nabo mase bebona lapho ukuthi yimina engenza lento mhlambe kuzokuza bazoxola ngazi. Ngiyakuzwa Nomfundo, inzima kakhulu lento. Ubhuti wakho ngizomlanda la ngaphandle. Ezongena khona uzokwazi ukuthi umtshele wena ukuthi-ke na kahle kahle azabe nje ingenxa yakho. Usu ready? Yebo sesingena manje. Ngiyayizela ke babukele emakhaya ukuthi-ke na ubhuti wakho omncane azayithole eseba ibhola lezidakamizwa ingenxa yakho siswakhe ukuthi unaye wayidiniwe nomono ukuthi sekunakwa yena ngenxa yokuthi yena wamithe sasesikoleni kodwa ufila sengathi yena nje izono zakho ayijezela wabona ukuthi ngeke akamfake ezidakamizweni kodwa-ke namhlanje ufuna ukuhlambuluka kuyena amtshele ukuthi yini into ayenza axolise futhi asemlanda ubhuti wakhe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ake babukele sesimtholile ubhuti kaNomfundo uyelwe sihleli naye. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa Black Life TV. Kuhlelo lithi inkinga zomndeni simene udadweni la namhlanje. So before ngimdedele nje achaze ukuthi usibizeleni injani relationship yakho naye? Relationship yami naye uNomfundo right futhi umuntu onothando. Ngiye ngadlule ey'nkingeni. Ngigcina sengithola ngibhema ama-drugs. Ama-drugs, okay. Yes, ngibhema ama-drugs ngigcina ngenza izinto ey'bhedayo. Nomfundo njengosisi wami wangithatha ngise-rehab ukuze ngikwazi ukuyeka lezo zinto ey'bhedayo njengama-drugs kube ngusikhosini ngihlala emapayipini. Ngempela. Yebo. Sure. So ekukhuleni kwakho yonke into ibe-right? Ekukhuleni kwami yonke into ibe-right. Inkinga yaqala ngesikhathi sengibhema ama-drugs. Bhema ama-drugs. Yes. So ngizwile uNomfundo ethi-ke na ukuse-rehab. Ibe njani i-journey yakho lapha e-rehab? Lapha e-rehab ngifike ngazama ukushintsha ngawo umuntu o-right. Yes. And bese khona eduze kwakho? Bekhona eduze kwami. Okay. So manje sesingasho nje ukuthi awukwazi wathinta? Yebo. Impilo isizoqhubeka? Impilo izoqhubeka futhi ngiyafisa ukuthi ngenze ngendlela e-right kwabanye abantu. Abazali sibe bakubona ukuthi usuwayekile? Yebo, abazali bayabona ukuthi uyashintsha? Ukuthi ngiyazama ukushintsha, yebo. Okay. Lalela-ke ngoba-ke nathi la ka-EasyBet no-Black Life siyayiqhenya ngawo ukuthi uhambile waye-rehab washiya lezi zidakamizwa ngesipho sakho la isigqoko ozosigqoka nje usigqoka ubone ukuthi-ke na u-EasyBet uyakusupport ekutheni-ke na uyeke nama-drugs and then i-gift yakho le uzoyithatha la masuhamba. So manje usisi wakho Nomfundo kunodaba afisa ukutshela lona. Bhuti wami njani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Kunodaba la bengifuna ukwazisa lona. Ngicabanga ukuthi uke wabona ngisafunda ukuthi khona engakwenzayo ukwaphatha ngabazali. Ngithe ngisafunda grade 11 ngakhulelwa. Yes, ngiyasizwa. Umshana wakho lo maziyo. Kuthe emva kalapho sengiqede umatric. Yes. Abazali bami-ke wabona na ukuthi akukho abakwenzayo ukuthi mhlambe ngise esikoleni okanye bengenze njani. Akukho umnyazi abawenzayo. Kuthe sekuqeda wena umatric bakusukumela bakufunela imali ukuthi uhambe uyofunda uqhubekele phambili and ethe kuqala khona lokho ngaba nomona. Ngiyasizwa. Ngaba nomona ngagcina sekukhona okubhedayo sengicabanga ukwenza ukuze nawe ungaqhubeki uphumelele. Mina ngisahlele ekhaya ngusisi wakho omdala ngabe bikho ongikwenzayo ngoba nomsebenzi bengasebenzi ngihlalele ekhaya. Ngabona ukuthi okungcono
akube khona engikwenzayo. Ngiyazi lokho engizokusho manje kuzokuphatha kabuhlungu. Umngani wakho uSenzo ngimcelile khona into engamcela yona, ukucela ngenzela yona ayenze kuwena. Ngoba naye vele isifiso sakhe ube umngani wakho kodwa akukho bekufisa okuhle ngawe. Yes. Mina-ke ngase nga-decide ukuthi ngicele yena ukuthi angifakele iwunga kwi-hub yakho. Ngiyaxolisa ngalokho bhuti wami, ngiyazi namhlanje uzokuphatha kabuhlungu. Ngibonile ukuthi isenzo sami sigcine sesingifake ey'nkingeni. Ngiyabona manje ukuthi usugcina usuyiphara, kukho okukulungelayo empilweni. Ngiyabona manje ingane yami iyakhula and izinto ziqhubekela phambili ziba right. Ngase nga-decide ukuthi ngigcine ngihambise e-rehab ngoba bese ngithanda ukuthi ushintshe. Yes, ngiyakuzwa. Ungiphatha kabi sisi wami ukuthi ungayenza kanjani leyo nto kumina ubhuti wakho ukuthi ungidlisa ama-drugs. Nami bhuti wami ngangwenza ukudinwa nokucasuka nomona. Ngaba nomona ukuthi abazali behambise wena esikoleni, mina ngihlele ekhaya ngenza ilutho. So ngabona ukuthi into ezongisiza la ngcona siwe sobabili. Ngiyaxolisa kodwa ngalokho. Sisi wami lento ayisho kumina ngiphatha kabi manje angazi ukuthi ngizothini because angiyena umuntu othanda ukukhuluma. Namanje angikho right kodwa ngiyalamukela uxolo lakho. Usenzo ba? Usenzo kwakumngani wami engimethemba. Njengomngani wangijikela. Ngezwe ukuthi na udadweni uthi wasebenzisa uSenzo ngenxa yokuthi uSenzo wayeyiphuzela vele nginalo ikusasa naye. So uyezwa namhlanje ukuthi na kanti uzofika kulesi simo ngenxa kaNomfundo naye uSenzo. Lokho kungiphatha kabi namanje kodwa ngizocela ukwehlela ngenzansi ngoba uNomfundo usisi wami. So ungathanda ukuthi mhlambe siphinde sibuye kukhona nabazali bayizwe le ndaba. Bengingafisa ukuthi bebe khona abazali bezwele bona le ndaba ngoba nami ayiphathi kahle. Ayiphathi kahle. Kodwa sixola sengixolile. Uyamxolela? Ngixolela Nomfundo. Yo. Ngiyabonga bhuti wami ngoxolo lakho. Le nto ibisengidla ngaphakathi. Nabazali ngizozama ukuthi ngibachazele khona ngiyazi kuzofika kabuhlungu ukubona. Kodwa ngiyacabanga bazoyidlulisa le nto. Ngiyafisa ukuthi uqhubeke i-relationship nodadweni. Ngiyafisa ukuqhubeka i-relationship yami nosisi wami. Ngiyafisa. Ngiyafisa ukuthi sibe right. Nomfundo, uyasibona isono osenzile? Akwazi nokukhuluma lo muntu. Ngiyasibona kodwa ngiyayisola kwamina. Ukuthi kwasekuqaleni ngangithi ngiqhelelani lento. Ngoba ayingisizanga. Kunalokho ngifake ey'nkingeni. Ngiyabona ubhuti wami even ngisho emzimbeni usehlile, une-stress, kuningi. Ayikho inkinga ukuxolela sisi wami ngoba vele sonke sifunda ngamaphutha empilweni. So sifundo ngoba uthi na awakabi right, usakuyihalele nama-drugs. Hayi ngoba ngisuke ngiwahalela ukuthi ngiyangakabi right kahle. Khona i-drugs selaqala ukuphuma egazini kodwa ngakabi right. Awakapheleli. Okay, so usa-attenda lapha e-rehab? Ngisa-attenda i-rehab. Usa-attenda. So Nomfundo kubalulekile i-damage yakho le. Kubalulekile ukuthi umsekele azaphume aqede i-cause yakhe. Lokho kumina ngizomseka ngenze konke okusemandleni nami ukuthi igcine ba right. Ebe lo bhuti wami owayeyena vele kwasekuqaleni ngoba monakalo wami wonke lo. E-tertiary befundelana? Uthe ngamuzwa engitshela ngikade ngimbuza ukuthi ufundela uba udokotela. So ubulala udokotela wonke? Ngisazoyizama ukuyilungisa le nto. Ngizozama nokuthi mhlawumbe ngixolise inhliziyo ukuthi ngimbuyisele esikoleni aqhubeke afunde. Ngoba umuntu ehlakaniphile. Sifundo usathanda ukuba udokotela? Isifiso lesibengisanaso. Ngifisa ukuthi ngibuyele esikoleni ngiqedele ukuzokwazi ukuqhubeka nezifundo zami. Hayi sangenzeka lelo kusasa uma ukuthi wena uyimisele nje. Into engimisele ngayo le empilweni.
I'm sure nabazali bazojabula. Bazojabula abazali iqembu nobaba la bekhona. Ngoba waxoshwa ekhaya usuke waba in contact nabo, usuke wakhuluma nabo. Cha bengakazi ukukhuluma nabo. Mawakazi ukukhuluma nabo. Yebo. Okay, nomfundo. Bese bengikhuluma ukuthi masuka la naye ngizomthatha sihambeni sekhaya nemoto. Siye kubazali, sisobabona. Niyababona. Manje bazothini bembona ekule condition? Ngicabanga kwami mhlawumbe bazojabula ngoba kade bamgcina. Uphelile unyaka. So uzofika ulisho iqiniso ukuthi wena wenze konke lokho. Ngizozama ukuthi ngilichaze. Ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Sifunda siyabonga ukuthi kena uvuma ukukhuluma nathi. Ngiyazi ukuthi akulula. Yebo. Sibonga kakhulu wazi ukuthi kena no Black Life uzokusekela. Yebo. Sizokuthumelela abantu abawuchwepheshe ukhulume nabo. Ngoba right now I don't think isinkile in lento ayisho nomfundo ukuthi uyena ubeke lesimo lesi. Yebo. But ke uthe uzokusekela uzuphume qhubeke neziqu zakho zobudokotela qhubeke nempilo. Bengizothanda ukubonga ukuthi ifikile nje la kumina namhlanje ngizoliphela ithuba. Hayi kulona ithuba lokugcina. Ithuba lokuthi uqhubeke akulona lokugcina. Yebo, ngiyabonga ukuthi ngikwazi. Ngiyizwela ke babukeli beBlack Life TV ukuthi umona kuma siblings udlangile ngempela unomfundo ngenxa ukuthi wabona abazali beyiqhenya kakhulu ngomfowabo wabona ukuthi yena amfakela ihunga esebenzisana nomngani wakhe but okubalekile ke manje usiyazama ukuthi alungise usibulalela udokotela unomfundo so Black Life TV sizomsupporta senze sure ukuthi counseling naye uyayithola kwelethu isandi so Black Life santhanda kakhulu please don't forget to share like and subscribe. Kulonyaka zijike kakhulu izinto ingabe ubaba wengane akafuna ukondla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalomuthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy ku-062 219 7748 adeliver noma ngabe kuphi Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.